Isarin ka-AJ. Lakshmi, sokwenza njani? Asihambeni. Khona sobona ukuthi uhehlose isigaba sentambo namhlanje noma usibopha kwifeni. Awe ma Lakshmi, angifuni ukufa mina. Angikabe ngisenabantwana. Ukhuluma ngathi mina ngiyafuna ukufa. Asihambeni sikaze sife ngempela. Ey, asambe. Durga. Yini? Isaringa AJ yakhala. Ukuba nguthi kwenzakaleni. Sizotshesiswa kanjani? Sizokwazi kanjani singayile khona Saraswati? Oh, impela kumele asihambe. Kulungile. AJ, benginothagala ngaphandle. Futhi ngamnika ukudla ngesikhathi. Angjalo Tiger. Ngicela uvume. AJ, ngikunde utshane kuseni. Kaphinde ngahlanza iphuli futhi. AJ, mina ngitshela izisebenzi zakho ukuthi zihlanze wonke amashandeliya namhlanje. Yini Abiram? Ngifuna ukusho ukuthile. Kwenzakalani AJ? Yikuphi ufuna ukusho? Sengikulungele ukushada futhi. Unesiqiniseko usukulungela ukushada? Abiram, ngase ngajabula mntanami. Usulungele umshado. Manje usuzophela nomzwangedwa wempilo angithi. Sekuzoba nomakoti la ekhaya. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.